Uma unesiphiwo samanzi noma unesiphiwo sedlozi, isiphiwo sivamise ngaso sonke isikhathi uma sivela kumuntu, sivela aphuphe angaphakathi kwamanzi, aphuphe adlala nenkosazana yasemanzini, aphuphe angaphansi kwamanzi, abone amarondo, abone amashephu. Umuntu onesiphiwo samanzi ngaso sonke isikhathi uvamise ukuthi uyakhethelwa abantu asuke ehlangana nabo, ngabe ubulili noma ngabe umuntu osuke ethandana naye. Into ebuhlungu ngabantu abanesiphiwo samanzi, inhlanhla abanayo bayaphumelela, kodwa injabulo yabo ababa nayo injabulo ngoba behlezi bekhala bebalisa ngaso sonke isikhathi. Umuntu onesiphiwo samanzi ngaso sonke isikhathi ubomnothisa ngokuthi noma ubozinothisa ngokuthi imvamisa yabo amehlo ayabahlupha, izindlebe ziyabahlupha. Yizona izinto ezibahlupha kakhulu lezo. Umuntu onesiphiwo samanzi uvamise ukungaboni kahle emehlweni ngoba uphila ngaphansi kwamanzi. Uyaphumelela-ke umuntu onesiphiwo samanzi uma-ke wathola izinto ekufanele ukuthi zilungiselwe phezu kwesimo sento yempilo yakhe. Kunale nto yokuthi umuntu osiphiwo samanzi akawusebenzise umuntu, kungamanga ahlaza xaba. Umuntu onesiphiwo samanzi kuba nemithi ephuma ngaphakathi emanzini esihamba siyoyilanda sibuye nayo bese simenzela yona, simgcabe ngayo emzimbeni ukuze ekwazi ukukhonektha nabantu basemanzini noma ekwazi ukukhonektha nezilwane ey'phila ngaphansi kwamanzi. Kuningi-ke okuphila ngaphansi kwamanzi okuyimimoya ehlala nabantu. Kunento ekuthiwa abaphaphi. Abaphaphi abantu abahlala khona emanzini abakhuluma njengomuntu njengoba ngikhuluma naye. I-most yabantu abanesiphiwo samanzi bahamba nabo abaphaphi. Yingakho ngaso sonke isikhathi abantu abanesiphiwo samanzi imvamisa yabo bayashesha ukutetema nokukhala. Ngicela ukulandela no-part 2, ngike ngichaze ngamanzi. Ngicela wena ufollowe le host uphinde uthinte screen. Uhambo lamanzi.